Ngathi ngifuna ukubona ngihleli phansi. Khathele kabi. Anti Kahleni bo, kahleni. Webelungu. Nangena nikulukudela nje amagundana amabili. Siyayazi into esiyizele la ekhaya. Hayi kuyaqoqodwa phela. Akusiko ensimini la. Kusiko nje emkhukhwini wenu lona. Yebo anti. Uyambona kodwa lona uthi ufana nawe kanjani? Awusho ukuthi muhle ke phela mayefana nami. Ningena senikulukudela nje nilandelana amagundana amabili. Amasimbi eshiya uyawabona yini? Ulake kona ekuseni angako. Cha phela ngeke kufanele ngibe nolaka wentombi. Angidlile. Sengibona ngabantu nje gudu. Ngathi amagabade. Baqinile nje nalabo sofa kuhlaleki nje kahle. Ngike nenzela yini nala? Hayi lutho anti Oh, kamereni nalapha phezulu kwetafula lapha ekhishini. Hayibo. Ewesani phezu kwetafula. Engithi anti engiphendule ngithi ngathi inyama lapha kaMayimayi umama Ngazi. yabo bephendula inyama beyithi Ngaze ngakufisa. kwakuyimi loyo. Ngaze ngakufisa ukuba yinyama. Kahleni ke wena. Kuleli tafula. Kulo leliya tafula. Anikwazi phela ukungena niqede indaba. Kahleni bo ukudelela emzini kababa. Niyaphila ke la ekhaya? Siyaphila njani? Siyaphila. Inja la ekhaya. Uthe kwabani la ekhaya? Kaduka. Kwaduka. Odube limtheni. Bathente eze base. Konakala. Ehene ke thina singaba kaMthembu omvelasi. Inja la ekhaya. Ivele nje yaqeda ngamadazini Yabhubhisa. amaqanda. Yabhubhisa. Uyilahla la injeni. La ekhaya kunanje. Kunabantu nje la ekhaya uma ufuna nje siyikhulume kahle lento. Isizwane. Uzawususa leli lenje hlala emntwini. Khuluma into eqondile. Umfana wala ekhaya umithise naye ingane kabhuti. Uthi untombazane. Hayi buk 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 buk. Yadlala. Ehhe. Ya ngithi izuyise. Yebo yezwa ukuthi hayi Ikubo. isekhaya. Amaloyo. Asinayo iqobo umfana la ekhaya. Emzini kababa asinayo umfana, sinabantu la ekhaya. Ubani umfana okumithisile wena? Shono ke igama lomfana. Usimangaliso. Sinosimangele thina. Yehe. Akuze nalo simangeleke. Simangele. So Yebo sisi, yini kodwa umphazamisi? Ivoice yenu. Isayithinta thinta. Ubani manje lapho? Baze kuwe ntombi, uwoho ubheka. Maye. Nangu ke usimangele. Kahle mntabhuti. Umithise ukumithise nimithisane engekho nje. Hayi lutho anti wayengekho nje. Hayibo nami ngiyama. Soba nje na wena. Ubalekela ukondla udoti. Yidolo lomfana phela leli. Phuma edolweni. Awuthi ngilithinte. Phuma edolweni likabhuti. Asikhulume le ndaba ngoba into nje engekho. He. Uyayazi ntombazana? Angiyazi sisi. Awunando wena uthi ungazelaphi? Ayi wena. Manini ke manithi akamithisanga. Unja unjena nje. Lokho. Ukhula lo usimangele unje. Ngabuza abantu la estradini bayamazi ukuthi unje. Khulu nje sidlala naye uMandlondlwane umama khona. Ukhanda onodoli bedwedwe uyo senzelayo. Onodoli nje besibathatha kuye. Wakhanda onodoli beyidwedwe wabakhanda waze wagcina esekhanda wangempela. Ubone kahle ukhatheli labo edwedwe. Hayi lumntaka baba kudala manje. Lokhu nje usisi wami nje lo. Wena mfana umithisile wena. Waseba nje. Ngani? Mithise nganje. Ungaphinda ubuze inkosi ukuthi Umithiswa ngani. Yebo, ngaphinda abuze. Awunayo into yokumithisa mfana. Usho ukuthi wena anti nje awunayo into ecijile lapho kuwena. Hey, hey, hey. hey. Kahle phela. Ungishiselwa isibeletho. Akaze wakhuluma nami kanje. Kuyayisa lokho. Ngithi manje. Asambe siyadelela. Manje impela. Manje La ekhaya iphinifa, nje anti. sinentombazane. Iphinifa lidatshulwa yimizi yabantu. Asambe. Ungiphakamisa anti. Uma Manje la uma usugqoka obhanana kwenze njani? Kuhlangahlangene vele yonke into iphithene. hayi phumani. Hambani. Phumani nje, phumani ngoba niyazi nento enizwelelana. Phumani. Anibazi abantu. Hayi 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 hayi. Musuku lokhu ushaya Sifuba sejuba. umntana kithi. Phuma sifuba sekhwebula. Usho ukuthi ikhona la. Anti khona. Bathi akunamuntu nje. Ngoba khona abantu. Hayi basazi. La umnyango uvuliwe. Kuvuliwe. Yebo mfowethu, cha ngiyavela njengamanje njengoba kade ngishilo ngiyaqhamuka njengamanje. Awe mama. Angisazi hayibo. Vala kancane bhuti, angisatholi kwenzakalani la. Khona abantu abafikayo la. Awume kancane bhuti. Obani laba? Cha bhuti usho ukuthi khona la. Khona anti. Bekufanele umithe. Nami bengingamitha, ngiyazi ngizizwa ngimitha online. Yebo nganisiza. Saze saphila isifuba sendoda. Hayi inkulu le ndaba. Izwa mayekhuluma. Kwenzakalani? Yini kwenze njani manje? Ngivelelwa umhlola kwenze njani? Yebo. Ivoice yakhe. Anti. U-anti udliwa yini? Hayibo. Hayibo anti esifubeni sami. Angazi ngiphushwe yini. U-anti inkinga yakhe ikuphi? Isivunguvungu esihle kangaka esingilahlelele. Asingakulahlela esifubeni sami. Hayi. Hawu kuyaqala emndenini ukuthi kumithe umuntu o-wrong. Uthi uthi kwenze njani? Waba nehlo. Mntakabhuti. Eye to eye. Bluetooth connection. Eye contact. Niyazana nobhuti. Yebo anti siyazana. Nazanela kuphi? Lapha ejimini. Uyiphi gym? Yona le lapha edrobheni anti. Hawe mama. Hayi angisakukhumbuli. Oh. Beniphakamisa insimbi. Ngoba mina ngisakukhumbuli. Nizehlise. Hayi mina ngiyakhumbula. Niphakamise. Yebo anti. Nizehlise. Niphakamise. Nizehlise. Yebo, anti. Nobabili wavela nayo imasela. Waye yakhe imasela iye ngaphambili kodwa eyakhe. Hawu Jehova ukulunga. So Thandwa, Yebo mama. hawu wangilindisa manje ngaphakathi kunini ngilindile. Hayi ngithi ngiyaphuma ngibheka abafundi la ngaphandle. Hayi bo, Sekuqhamuka oh, im. Le ntombazane ngiyayazi nje. No anti labantu bebezobika isisu ekhaya last. Hayi Sebe bo. la manje. Okusho ukuthi labantu abazazi bafunani. Yo, waza ngimoshela isikhathi ngento. No engekho. abasemakhaya mama sivele sibuyele endlini siqhubeke. Ayikho lento. Ungaphingi nabantu basemakhaya. Cha webhuti kunini sihleli la kanti kwenzakalani la phakathi? Eh webhuti ngixakekile uma ngicabanga mhlawumbe iy'nkinga zami. Ngoba ngiphambili kodwa akusahambi ngempela. Cha webhuti kodwa kuyinkinga ukuthi amadoda amabili avalelane endlini kuphele 2 hours engaphumi thina sibe sineyinkinga la phakathi. Eh webhuti ngixakeke ngempela. Cha nje i-wrong kakhulu. Sami mntakabhuti. Eh sami anti. Asambe mntakabhuti, asambe mntakabhuti. Ilayini ngala. Ilayini ingapha. Ilayini yani le? Ilayini ingapha. Anti siyakucela. Sicela ukuthi ulandele ulayini. Usibona nje sixakekile. Sonke size kumthandazi noma size enyangeni kanye kanye sonke. Siyakucela nawe sicela ubuyele kulayini. Ulayini wani? Mina ngizochatha la. Size enyangeni usibona nje. Asizange enyangeni thina. We anti, yabo ngoba ngikhumula isigqoko. Ade ngicela wena anti ukuthi sicela ubuyele kulayini. Uye kulibe sikhomba ngalento yasoyengweni. Uyangifuna phela. Uyakuhalela anti. Mina ngizochatha. Uyasixoxa anti. Unjena nje awuchathile uma ungachathi uzoba njani? Angikakachathi ngilinde khona ukuthi ngichathi ingakho nginje. Sicela ukuthi nibambe ulayini. Uyakuhalela anti. Uthe kwabani la? Kusho ikandwandwa. Uphi yena? Mina ngihamba nomuntu okhulelwe lana, uma engazala la ngizomzalisa. Uphi uNdwandwe? Ngifuna uNdwandwe mina. Cha usabhizi phela nomuntu akamsizayo. Njengoba sisho nje ukuthi nathi kade sihleli la, silindile njengani nathi. Hayi akaphuma sinalilanga lonke. Eyi. Thina sijahile umuntu uzoteta la. Hayi ba. Yo, Hawu. Manje lesiphithiphithi esesila emagcekeni ozwide kwenzakalani la? Hey. Size lana silethena sisisu. Ingane yami imithi sewuwe. Lalela ke mntanami, lalela. La asimithisi, asizalisi, siyachatha, siyaqhuma, siyaphalasa. Wena uchatha wena, uchatha abantu, uchathe wena, uchatha abantu, yiwumphumela lo. Sichatha abantu thina la, azalisa abantu abamithi. Akusindawo yokuzala le mntanami, hamba esibhedlela. Akayizwa kahle anti inkulumo yakho. Akabazi abantu. Hayi akabazi. Akayizwa kahle inkulumo yakho. Mana kancane mfana magebe, mana kancane mfana magebe. Ngisalungisa nasimo la. Nangu lo mfana udakwa. Ufunani la? Uyosidakela ke futhi lo mfana. Owasincisha ukudla. Hayi, sami. Uyabazi kanti? Angifuni kabi lona. Zwithu, awugadi ingozi awuzawuze iza. Uyabazi kanti? Hayi iza sixoxela ngaphakathi iza iza. Mana indaba ezinhle. Kanti abantu bakho lapha. Wezwi, angeke nibuyele phela endlini. Ngiyeza abantu abami.